Ngikulolo hambo oluyingwejikhwebo, mihla nezolo ngilwa nginganqobi. Okusempeleni izolo lehlukile nenamuhla futhi lehlukile nekusasa. Kepha kimi izithupha ziya entwaleni kuluvindi, nalapho ngigugusha nesikhwama esigcwele ithemba ngokungalahlwa. Ngisitholile izeluleko kubazali, bathi mntanami thandaza ngoba kukho kwehlula umthandazo. Ngithandaze kuphele wona, nganqamukelana phakathi. Ngazizwa ngumkhohlisi uma sengiphimisa ukungasuki khona enhlizweni. Ngaqoma ukuyeka ngoba yami inhliziyo idwanguza endle. Nabanikazi beziziba kabasangixwayi. Njalo uma ngifika kubo ngizolahla ubumnyama ngokuyalela. Esikhanyise yami indlela eya kwaMpumelelo isibane basigodlile.